sebangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Vele Isimo sami. Cha Yakuhlulwa ngiyamnyanya. lokuthwala wena. Khona le mkhukhwini sawubona Somile. Samo, sabona wami. Bana Nkosi yami. Emkhukhwini. Ukuphume Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Okay. Ematshotshombeni. Emikhukhwini. Ukuphume Nkosi yami. Ematshotshombeni. Umuntu usafanele athenga amabhodo. Awusekuyihlazo. Hey man, Ya Mama. sihle. Ya. sacela usikhuluma ngethama phela sine-trip esikhona next week. Lo trip le izofuna imali nje futhi. Eh. Kithi uyazi nje ukuthi la ekhaya sinamali. Eish. Ayisuka. Wethando phela usungikhulumisa ngedwa manje. Hawo. Ma, uthisha Matthias ngiyini na incwadi. Besicela nje sikhulume nobaba. Incwadi yani yona le. Shaka Marini. U300 rand. U300 rand nganzami. Ngeke nganzami ngiyakulungi. Ngeke ubabona niyazi nje ukuthi la ekhaya asinamali nje. Ubabona uzoyithatha leyo mali. Sicela nje umzame ma. Ngizame ma. Hayi ngeke nganzami vela nikhohle. Ngeke salani la ekhaya nihlale nje ngoba ngeke kuze kwenzeke. Khohlwani nganzami. 300 Shaka ma angazi ngwalunga ibhade kwalapho ke mina. Ngeke sicelele nini ongcono. Sicelele nini ongcono ngoba kwasamina ngisenkingeni. Angenzi. Ndaba lekhaya baba khona ungoqo nje mina ngeke. Angikukhuzanga ngani mina Oh, ngalokho. man. Angikukhuzanga. Kodwa Thamusa ukubiza ubaba wakho ngongo. My. Asina ngisho amabhodo la ekhaya. Izingane. 300 rand. Desheton. Ngabe ngabona la kulolu thando lwe kuqonde Khuphuka lapho Xaba. Suka kimi madoda. Hey! Yazi mwana menguthi uyangizonda hayi cha sengibonile mngane ukuthi hayi ungikhonzela impela. Usuka ungithengela iplate. Ay kahle wena. Hawu, ungithenge thengela iplate mina ngithenge into edala enomfazi nezingane iplate. Ngithi ngicake nje. Nentshebe enyenyisayo, nentshebe encikayo kahle wena uyibheke le nto yakho. Hawu Xaba, usho kanjani manje phela lamaplate mabili? Amabili kusho ukuthini ukuthi babili? Awuqale kwebhuti. Webhuti ngicela ukuthi ungiqaqe ungiyeke mina. Hawu. Manje awukahle. Uphuma Msomi. Wesomi. Hey! Wexaba. Ungalingi ungitshela ukuthi nje lamaplate owaphethe la elakho noma Msomi. Hawu, ucabangani wena? Hawu, mina bhuti ibheke le nto le. Anginamfazi mina. Anginamfazi nezingane engayithembi ukuthi ezakho noma akusona ezakho. Wexaba. Sesingaxabanisa nje umuntu esifazane. Usuzongena ngaphakathi kwethu bawu2. Hawu kahle. Kuthengela yini iplate not mina. Hey Somi. Yebo Somi. Wesomi. Fika ngesikhathi esihle somcela ungibambele mamsomi. Awu ngiyabonga Xaba engabe umuntu wenzeni athengele iplate. Beauty. Ubuhle bakho. Yibo beokwenza ukuthi ngithenge le plate. Phephela mamsomi umuhle. Manje ubuhle bakho kumele ngibukhokhele. Ukhokhela ngeplate pho. Kahle wena nomona wena. Awukahle umona wena. Hambudle isinko sakho sikhinge, isinko sakho esomile wena. Nezingane engathembi ukuthi ezakho yini. Mamsomi. Siphumele ngaphandle siyeke abathakathi. Ngicela siphumele ngaphandle mamsomi sike siyokuhle. Sala wena mthakathi ndini. Somi. Why mamsomi? Hey! Kwashintsha ukudla eplatini. Oxaba sebenza kanje mase khona abantu besifazane. Hayi kulungile. Singiza selesikwa sami nje ngisenze leyo umfazi wami. Ngidlele sona. Ayikho into engizoyenza. Amanzi. Hawu Xaba, ngathi uyazi ukuthi akuve ngilambile. Yazi wesomi intokazi lapha kade ngifuna ukukhuluma nawe mfisa ngaphakathi. Yazi intokazi ngikubona ngendlela omuhle ngayo
ngibona ne-hairstyle yakho lapha ngabe ilungisele mina. Cha mamsomi ebengifisa ukusho ukuthi ungakhona ungiphi ithuba nami ngiyinsizwa yakwethu ke ngithi ngqamngqam nje nami ngiyichaze lapho. Hawu Kapteni Boxa buyichaza uthini nje? Mamsomi yazi lokho wafika la etohweni angitholi ukuphumula inhliziyo yakho ethi ihlukumezile mamsomi yazi ebusuku nemini ngicabanga ngawe mamsomi. Hayi cha mamsomi omuhle impela cha ngikubonile ukuthi inhliziyo yakithi uyifanele mamsomi. Usho kanje? I love you mamsomi. Awu kwangathi sesiyagagamela ke manje xaba. Phela mina futhi nginendoda. Unani? Nginendoda. Unani? Ngithe nginendoda xaba. Kanjani mamsomi sengithengela ukudla? Ngakuthengela ukudla ngemali yemobhiya akunaniphi namhlanje. Akunaniphi ngisebenza ngesopa mamsomi. Ngisebenza ngesopa mamsomi ngizongitshela ukuthi unendoda. Phela bengakucelanga futhi. Uyangijwayela wena. Keep. Hayi bo kahleni boxaba. Keep inyama yakho. Mani manje ungiphucelana ukudla sengidlile. Ayangijwayela wena. Wena ungijwayela ngabo wena. Uzongikhomela ukuthi unendoda. Ayangijwayela wena. Nawe uyasangana. Oxaba. Usengaze ngiphuca ukudla engidlile pho. Hayibo. Kuzwayo. Yini? Kuzwayo. Xaba yini sekwenze njani? Kuzwayo angijwayela mamsomi. Angijwayela mamsomi. Ngijwayela. Ngizoke ngizwe ke sekwenza ngaleni manje. Hawu. Uthini mfethu? Ngamshela la mamsomi nami njengensizwa yakho mfethu ngiyamshela mfethu mamsomi mfethu. Mamsomi uzongitshela ukuthi unendoda mfethu. Unendoda mina ngisiyo indoda. Kodwa mina ngazi ngitshele ngokuthi yena mamsomi namakhophano kahle. Angazi ngitshele ngayithela. Awukahle. Usenamakhapano kanjani? Ayinuka kazwesi. Uyanuka kamakhapha mamsomi kayanuka kamakhapha mamsomi yanuka mohle mahala nje uyangibhora futhi. Uzomseka neplate mnganami. Uma plate nathi. Iplate lokuthini? Ngilithathile mina iplate lakithi. Akayifuna kuyo leyo ndoda yakhe. Nayo iplate. Imali manje uzodla uthi amaplate. Lutho mngani wami othi ngiboye lipi leli. Lutho mngani wami leli lakho mngani wami omuhle. Xaba. Insizwa Lalela. Xaba. Lesixabaniso yilutho thina yazi. Mina na. Angeke sivumele intombazane ezongena laphansi kwethu yazi. Ihlama nephepha mina ngiyiphepha lihlama. Ingakho ke hayi ke phela ngeke asishintshe ngene wena ibe ihlama mina ngibe iphepha. Hayi ngeke. Uyihlama phela futhi. Hayi mnganami. Hayi sengamana ngibe yisona. Mnganami wena. Lo mamsomi lo. Mubu ukuqala. Akazi ngibonane kule nto. Khumula isigqoko ukudla kwami. Khumula isigqoko ukudla kwami. Ngumnani. Mamsomi ngijwayele. Ucela mina ngidlala. Ngiyalejwayela hayi imali umnyanga ngempela. Ngijwayela lo. Jwayela ngabe. Yo Betty yabona nje le homework emathi Betty uzoyenza uyayazi? Ngizoyenza mengifika ekhaya nje. Ngithi kuyenza kancane bese ngiyachila ke. Okay Betty azini shothi ngizofika lapha kini late because mina iyangidida nje. Ubala lo khululeke yazi ngiyazi ngithi. Imaki uzofike uye kini uyoshintsha noma uzowenza njani? Yamele ngishintshe because ngisawubona usibuko angifuna ngibone igqoka uniform. Funa ukudida. Singafike lapha sudidekile mase senze homework. Lapho kiss wakhe angididani. Uyabona into engishoyo. Musuhlenge. Ngiyadlala uyangazi nje ngiyadlala hawu kahle bo. Hawu. Ayi nangibuta kasandeni. Let's come along with untshontsho. Ngilinda phela. Hayi ngeke bethu yabona solve for x uyangidida futhi ngiyasiyeka isikole. Ngiyasiyeka nje. Setazela. Kahle lento lokufika uphesa number kanje yabo bese uthi shift. Yabo izophuma. Buka naye. Yabo le answer lengisole la. Mantombazane. Ma. Yeah, nenze homework la. Yeah. Ni solve bani? Solve Q, hayi. Habe! Hayi sine. Kuyahlangana khona Q. Uyabona nje kuyahlangana. Hayi niphaseke wemantombazana ngisacheck uGladys la. Makho nje yabo makho nje. Bathanda ukunginaka. Ungamnayi. Makho mfethu. Uyena uzongikisa isikole ke manje. Ubhalune ngezifula. Hawu. Ubhalile nje. Yey, wajuluwanga. Uma Mekandile. Azodla ibhola. kade udlala ibhola? Awunayo nona i-homework ngoba phela uSneba nosisi wakho benza i-homework. Usinebe endlini. Tshela indaba ye-homework, mbuza indaba kaSne.
Hayi mina ngine homework namhlanje. Wasenza esikoleni. Lungile bala ngaphakathi. Yeah. Sabana sine. Ya, ayibo yini osifazane baba ke manje awugqoskipha. Ayibo. Ikhona umehluko obonayo la. Akumehluko obonayo. Imaki. Yini lento ngani? Ikhwapha phela lento ngani? Sihlekeza. Yo, sihlekeza ufake perfume. Fine roll on konke. Yo. Thanda ubese ababhuta. Wafena bafinyile. Manje sakuyikhwapha geza no bhuti beni ba. Nake Ngeke. Oh. bit. Uzongiyekisa isikole naye lo. Baba. Bala la. Hayi no Xaba sobonana emsebenzini khulileka. Hayi number 1 Xaba. Hayi nangu nomama vele la. Nazoke. Yazi mama la khona into engihluphayo ngempela. Ngabe yini lokho sithanda sami? Mama lento engizokubuza yona. Ngisacela nje ungiphendule yona ngeqiniso yangizwa. Hayi kuzoba njalo sithanda sami yini? Mama usuyekile emsebenzini. Baba uyithatha manje leyo nto enjalo. Cha phela mama yabo mangiphuma emsebenzini sijwayele ukuphumisana mina nawe semsebenzini but manje sengihlezi ngifica la endlini mangiphuma noma sengibuya ngifica la endlini inhliziyo yakho futhi isihlezi kwara 2 mama kungenzeka ngempela nisuyekile emsebenzini kushube kanje Hey kunjalo baba sengiyekile ngisasebenza uyekile ngempela mama oh okay manje ubungangitshela ngani sonke lesikhathi bengisaba ukuthi ukhuzwayo omkhulu uzosuke ekhuphulisa mase yathetha kanti ke nesimo la ekhaya baba asisihle ukuthi umuntu angashiya emsebenzini ngoba sinezingane lana baba hayi no sana sami ngeke ngidinwe nje ukuthi phela imali ayibona manje mangisebenza ngedwa kuthanda kuba nzima kodwa ke mama sithemba ukuthi uzowuthola kodwa mina umsebenzi yebo baba sisakhuluma yona leyo umsebenzi kanjani ubaba akuthokozela ukuthi sithi ukusebenza kancane nathi hayi phela ushentshweni mama umsebenzi lobo lo msebenzi ubaleke kakhulu futhi wona obaleke ngempela kunalo msebenzi esikhuluma ngawo la hayi asikhale isonto sami mana ke baba indaba ubaba ehlale efaka iuniform kodwa mama ngathi ngangakutshela abona umsebenzi ngiyaziqhenya ngawo and umsebenzi wobsecurity usebenza ngesafety first and isafety first le ngiyenzayo la ayike ubaba akeze uzokwenza isafety first safety first mama yes asikhale mama